Mega Grace Sound Vuma FM 5 minutes before Vuma breakfast kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ekseni ngicela ukufundela ivesi elilodwa nje kuphela namhlanje bese uqala usuku lwakho uJakobe chapter 1 verse 12 ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni ngokube sevivinyekile uyakwemukeliswa umqhele wokuphila ochenjisiwe inkosi kwabayithandayo. Leli vesi kuphela ngicela ukunikeza lona ekseni qale ngalusuku ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni kuze kube sekugcineni ngokuba uNkulunkulu kukhona umqhele akawulungisile. Ufuna ukuthi ke namhlanje ekseni asikho isilingo nesimo esifika kumuntu uNkulunkulu asuke ungekho umqhele akawulungisile. Sonke isimo yonke impi efika empilweni yakho ubokwazi ukuthi impi nempi ifika kuwe iphethe umqhele ngemumva. Sonke isimo obhekana naso lonke usizo obhekana nalo uNkulunkulu ukuletha kuwe ngoba kusuke kukhona umqhele afuna ukukunikeza wona. Abantu abazothola umqhele abantu abakwazile ukuthi behlushwa bedlule ezimene ezinzima kodwa bangaphosa ithawula bangagive up ababambelela bamethemba uNkulunkulu khona umqhele obalindile bayowuthola. Ubusisiwe kumuntu obekezelayo nokhuthazela ekulingweni athi noma edlule ezintweni ezinzima athi noma zehle inyembezi othi kodwa ngiyamazi uNkulunkulu khona umqhele akangibekele wona. Yabona ke isimo nesimo silingana nomqhele waso. Uma ubona isimo odlula kusona sinzima kakhulu futhi sisikhulu kakhulu kusho ukuthi nomqhele ozowuthola unamandla kakhulu ngoba njalo uNkulunkulu mase ukudlulisa esimeni ukudlulisa esimeni esolingana nomvuzo ozowuthola masudlula esimeni sakho. Mawubona izimo obhekana nazo zinkulu kakhulu bokwazi ukuthi nomqhele ozowuthola mkhulu kakhulu. Mawubona izimo odlula kuzona ubone ngathi zinkulu kunawo bokwazi ukuthi nomqhele olungisiwe nereward ozoyithola inamandla kakhulu ngoba uNkulunkulu akasilethi isimo esingaphansi komqhele ozowuthola kodwa sonke isimo uyasiletha ngoba silingana nento enamandla nomqhele ozowuthola after isimo odlule kusona. Asikho isimo nje empilweni odlula kusona udlulela ubala kusona kodwa zonke izimo uNkulunkulu soke efuna ukunikeza umqhele. Khona into enamandla amazulu ayibekile khona into enamandla uNkulunkulu akazokukomelisa ngayo mawukwazi ukubekezela kwazi kwaba sekugcineni. Ukhona lento amazulu ayihlelayo khona isipho uNkulunkulu akazokunikeza sona. Ngiyacela ekseni angazi ukuthi ubhekene nani angazi yini ekhalisayo angilwazi usizo lwakho kodwa engikwazi ukhona umqhele uNkulunkulu akazokunikeza wona ukuthi ubekezelile wabekezela wama wangalahla ithemba wangamthuka uNkulunkulu noma isimo sikuphoqa ukuthi uthuka uNkulunkulu kodwa wama kwazi kwaba sekugcineni. Khona umqhele uNkulunkulu akawuhlelile. Ungaliphosi ithawula ungalahla ithemba ake uvuke futhi namhlanje uzame futhi uvuka manje usunesambulo sokwazi ukuthi emva kwalesi simo engibhekene naso khona into uNkulunkulu akazonginikeza yona. Ukhona umqhele uNkulunkulu akazokunikeza wona ngoba akasinikeza izinto kanti azange silinge akasinikeza izinto kanti akazange adlulise ezimene ezithile sidlule ezimene ezithile bese sinikeza umqhele eyakhe impendulo iseseduze nomkhulu wakho usuzophendula. Ungaliphosi ithawula ungalahla ithemba khona uNkulunkulu futhi uzokunikeza umqhele. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.